ukhona nje namhlanje ngenxa yomkhonto wesizwe. Ukhoto ubongo. Kwaza lapho ukhoto. Kwaza ukhoto kwaza. Kwaza upindelele ukhoto. Manje yonke into oyibona la umkhonto usubukile ukuthi no iyouth yewe kunezinto ezinhlangane ezabe ziyenzeka. Umkhonto usize leyo. Kuliminate izinto ezenzakala. Namhlanje siyabona. Angazi uma sengikhona na. Ngicela ukubonga i-leadership eyobesimile, ward level, regional level, zonal level. Bese ngithi abafikile bakwizone angikwazi ukuqeda. Akude kukuthatha njengamawala. Awuze kokeni ukwazi ukunqabela. Bafowethu ngizocela nje ngokukhulu ukuthobeka. Bakhona abafowethu engizocela nje bangene kulezi icathulo ekungene kuzo. Hayi kabi. Ngiyacela nje Commander ngiyosondele ngaphambili bese uqhubeke naloko kade kunikeze kona. Hayi kabi. Amandla. Ward 44 siyabonga ukumenya kuneprogram enhle kangaka yalolu suku lomhla ka-21. Kuningi okwenzeka ngalolu suku ebesikulalele besingakwazi kwayithina sikhulile ngalo. Bathi into eyenzeke Ward 44 ngicabanga ukuthi wonke amawadi akhona kukwenza Malembe Zone kumele kathi ukusukuma kanyakayo. Uyashuta nomuntu. I-Ward 44 Abadakashuti kakhulu. Iyaqaphela i-Ward 44 iyayibuka izinto iyayifunda izinto. Thina sonke kodwa besinakho ukuthi siyawu-Green Friday. Konalento ethi kumina no ma-comrade angazi kwamanye amawadi kwenzakalani. But these 3 wards esondelene ngathi ma-comrades siyosupport i-Ward 44. Ngoba iprogram yabo iyangithinta ngiyayibona isithinta sonke. Ithinta ngisho iy'ngane zethu ezisakhula. Ukuthi iy'ngane zethu zingabi mdlwembe nazo zikwazi ukwenza izinto ezokhuphulela impilo yazo phambili. So ama-comrades ase-Ward 44 ngiyabonga konke nikwenzile kuhle kukhulu futhi akuncane kukhulu kakhulu. Ikhona ukuthi thina asinalo ukuthi asikwazanga ukunisupport. But ngendlela enenze ngayo sibonga kakhulu ngathi nje konke abakhiphe ey'khwameni zabo nasey'ntweni abakhiphe kuzona ngingaqhubeka kuye phambili. Sifisa umkhonto uqhubekele uye phambili ngokweqiniso kungakhona ongqiwa abangena amasayidi abazomosha umkhonto. Asizikhuthaze ukuthi umkhonto siyabona nje ukukhuthala intsha yethu. Uma ngabe umkhonto uthi kuneprogram ezokhuthaza intsha nasemawadini ethu ngokunjalo nathi uyasifundisa u-Ward 44 ukuthi umkhonto awukhule usuka phansi uye phezulu. Nakusasa ngokunjalo kuneprogram ekhona Ward 3. Angikho sure ukuthi ihambe yafikaphi but ikhona isenza abavidiyo e-fun run. Sithola enye video. Siyafisa ukuthi lo program nathi nizosisupport as Ward 44 kuzibe impumelelo. Iy'ngane zikhule zazi ukuthi kukhulwa ngezinto ezoyiphilisa kukhulwa ngezinto eziwubugebengu nezinto ezomosha umphakathi. Siyabonga kakhulu Ward 44. Waza mkhonto waza. Ward 44 waza.
angisho ukuthi besesivala kodwa kahle visibility ebifanele ukuthi bona njengoba seyikhona noma bonke abantu fanele beyibone ukuthi leti hostwe kwani umkhonto wesizwe siyabonga mafethu kaqhubeka ngohlalo zethu senze into zethu futhi nokuthi usuku umsombuluko kunje kahle